Bapha ngenzani? Uzokhishwa isisi. Wadlile. Insizwa ebusuku noma ngakusasa ngokukhishwa isisi. Nangusibahla. Uzwa? Nangusibahla. Kwafela wena Paula. Ikulokhunjile nje wayevela la. Angazi. Omtshela umuntu osewendini ngimbona ngani ngifundisa. Ngifundisa fast. Ubalo hostel of Akosoko hostel. Lokhu nje ungifundisa umbona ngani umuntu osewendini. Ngangapha phezulu. Ubona la. Kanje mase ungenzi lutho. Angangeni. Noma kanjani? Phela umuntu uyangena nje kulala. ngikukhombisa. Hayi sisi kunjani? Siyaphila. Siyaphila makhoma njani? Nyama wrong ba. Abarongo ngelani? Number. Okay. Ninjani nazi naye. Wozusoza masangweni. Woza ntombi uzodla. Njani? Woza uzodla. Kaza mnandi. No, boy, tumelo. Wozwathatha. Ba. Ngizobamba nje. Nani kuphi? Sidantombazane. Hayi. Ithi ngenzeni Hayi bo. uParadise uyakuthanda ukudla. Ngabona ivideo yakhe ekhale efuna ukudla. Night bed. Obalona. No siya. Just Paradise wena. Nangu unontobeka Paradise ungalibetheleza business yami. Anele ntanzi uyaphila. Inbox. Phelelani. Hayibo. Ubani futhi manje lona? Phelelani sanibona Paradise. Cela ungiphi number yakho. Ngifuna ukublock. Umbanga isihlayela. Woza uzodla Alunjani? Ngangcola isikhosi. Ngisazohamba ibanga mina Ntombi. Mina ngithatha lophisa omkhulu ngoba uyabayeka. Ngizobaxavaxa. Ngiyabingelela abadala abancane nontanga bami. uPenelope. Umbali Palisa, hey my friend. Kaze lesikole liki. Emfanisa. Siyaphila unjani? Amahle dlamini. Ngafuna kenjisi. Hayi amahle. Emfanisa. Hayi amahle angiflanisa.
Kade bagcina bacelile kunomkhulu. Ayekho umkhulu. Ha Majobe. We are not. Siyakuthanda nathi. Asihlobene bo. Olethu nyusa siyabonga. Asihlobene. Usinothile user. Siyaphila wena unjani? Hayi amahle uyena ubani? Hayi amahle hayi. Yangifanisa kunina. Azi mina ngifunde lapho. Azi njike lapho. Olethi Ntuli. Uyaphila Ntombi? Ngifundisa ngomuntu. Wathi ngigezi ngedwa. Paradise wawuthola umsebenzi. Lutho, usayinto ehleli nje. Ngikuthanda nami. Bani futhi manje amagama bazithamba wona abantu. Kodwa bubhale kanjani? Indaba yemsibancana nje. Bisaphile nomuphuzi. Uphara uphuze drink yami. Yami leyo. Uyiswaphile. Kulungileke. Kudliwa namhlanje. Akudliwa lutho. Ngabe ngayihalela athi ngiyoyithenga inyama enoshukela. Phuthuma. Woza amapholo bantombi. Usetshontshe drink yami uphara wena. Ufa istola ba. Bengazi ngiyiphuze emva lokho. Nani kuphi uphara ngisusemlazi. Hayi. Engizise eThekwini ngizisela into engekho. Hey ma Hawu ngithenga ijacket. Iphi ngiba? Black. Yawala Mr. Press. Hey but ingane uma nginingale ngifishane manje. Sanibona Paradise no. Akayena umkhana. Sobo wesibili njani? Receive hug, love and kisses from your mother in Swaziland. Thank you. Aningivashele ngila reach you ngase Albert. Sizoza ngoba intombazana. Siyeza uthenga inyama. Gospel singer yethu izitombi zekhethela. Khalela noma yini ama chips noma sweet ice cream. Bungubani. Ngihamba nawe chocolate singekudla. Hayibo. Mandy Rose. Niyafana. Asifani nje mina. Siyabonga Rose. Yazi nespa ilento. Le promotion yawo. Manje mvumbelana sesathu sixoxela indaba. Hayi bokusisuchu. Hello baby. Lalela wemfuka amakhoba. Jesu yamangalisa. Amen. Amen. Ayamangalisa uJesu. Amen. Uswekela nibangalisa. Uphara wena lo. Lelo ufokusisa uchuku. Ufokusisa uchuku. Ufokusisa uchuku. Boom prophet. So where are you guys in South Africa? And yes. Siwazi hello. Sizo sando. Uyaphila emphithi. Sawubona, I wish my daughter can be like you sisomncane. Hayi bo. Why? Yeah, afana nami. Leli demon. Demonic. Uphara ngizusemlando. Watha ngizi. Ngayisho lonto ngisukukhuluma. Ngafika ke yimi lo khekhe ngithola ikhanda elikhulu.
ngeze eThekwini. Hayi. Amiyeka ngaze khali ngoba ave khala. Atete mopana ngomagcina. Nokwandi uyaphila? Hello Mbalenhle. Uyidla kanjani inyama omunye buku sengiright. Nansi nje. Ufuna ice cream mina manje. Hamba udla sokudla. Ngiyafana ngempela. Siyabonga. Asifani. Don't get excited about into engekho. Mbizela nomunye ngedimoni. Chaza. Weneli. Kodwa ngiyakuthanda ukukhuluma ngifuna ukusho njalo. Kodwa nje kona siyabonga. Naw muhle. Ayibo, mina ngifani guys no para. Asifani shem. Asifani. Ngithanda impela kodwa nje lutho. Angikwazi ukufanisa abangani. Ngalapho ke sengiprovini. Nomfundo wakho njani? Yo. Wena nami ngikhohle sesigijima ke. Mina ngikhuluma isiZulu nje welotho bani uletho kuhle Dlamini. Ngazi isiZulu mntaka gogo. Ukhona. Cha yabuza ukuthi ama language amanga ke Swazi. Mina ngazi isiZulu mntaka ma. Ngisacaba lana indaba manje ngiyacaba inyama. Hayibo. Akasafoneke ngicaba inyama manje. Nangu mamlambo omuhle ngibuza ukuthi ngiyini. Ngusisi nguma wakhe ngamzala. Ngadala. Ngusisi wakho umdala. Si right nathi nomfundo. Siyakuthanda nathi mncwancwa. Hayi bungenzani manje mina? Inkabi uyaphila? Masibalikhulu njani Ntombi? Simphiwe. Parana ngicela ukubona bandla lana. I'm coming. Siyanda unjani? Nomfundo akhona ngiyabonga sisikakhulu. Phila njani? Para? Bacela ivideo sini. Nansi. Kuthiwa buyijabulisile ingane. Ayibo. Ima siyabonga inam njalo. Thank you. Talente makamfana khuleka ozofika. Wena uzocula how long? Para bayakubiza la ubani uphume eqwabe. Why is it how long? For what reason? Sibakhulu siyaphila njani? Nonkazimulo ngubane siyabonga, thando kuhle unjani? Siyakuthanda nathi. Ho ho ho. Ikhala. Uba lo fonela mina. I am so Number ngayazi. Hello. Siyaphila ninjani? Yeah. Sis Pinky. Angzang? No, akekho ekhaya. Angikho mina ekhaya ngazi noma ukhona usezanzini. No. Yo.
Ukhuluma nengane lapha kaMlangeni ezantsi kubo kaPink. Oh, ayinceze ko. Oh, ngijabula ukwazi ma. Hayi ma, mhlawumbe uphambanisa inamba egcineni inamba yami iyafana neyasamkelo. Umzukulu wakhe. Awukazi ungifonele namhlanje ma, mina nje angikho ekhaya, ngikho eMlazi, awukazi ungifonele. Alright. Okay ma. Bye. Then ngizophuma seyikhapha kuphela. Anendawo noma ngaphasho. Phara bacela wena la bantu. Tshothi ngisho. Till the day I die. Ngizothini phela? Yebo sawona unjani? Lisa uthanda mina nomphara kodwa mawuthanda mina nami ngiyakuthanda Ntombi. Ha nanguphela nezongishaya. Ngiqondile nje akukho kudlula lokhu umntaka gogo. Uqonda ngani? Phara ngicela uvele bandla bacela wena la wesi singicela uhlale uqonde ngikubone kahle ungangenzi islim. Lisa khanya oh. One love. Ha Nkosi yami ngazi ngamthanda umuntu ngamazi. Paradise bafuna wena la. Ubusi. Nange sicela umfollow back. Sengirichile imithi. Nanguphiwe kuhle. Hello. Hello, sanibonani everybody. Bengisawushintsha. Khona umuntu angifanele naye lo. Ukuthi phela manje ngeke ngikwazi ukuyombheka kodwa nje ngiyambona. Bazala. Mina enhle unjani Jobekazi nangupharazama nomfundo nami ngiyakuthanda. Balwa request ungena. Awusephumile. Bazuthangena ke. Nawe kungela. Hello, phelela. Nange sicela uhlaba u1. Unjani? Hayibo. Uphelani uzongishaya. Uthi nje angihlale ngiqonde ngingamnyenzi. Ngibonile ingane efana nami. Hi. Unjani small princess? Ngiyaphila njani? Siyaphila siyakuthanda nathi muhle. Siyaphila sisithobile wena unjani? Till the day I die. Yeah. Oh. Amayinya. Nathi siyaphila. Already gay at the time and I play. So don't. Wathathala ngani lahlela shi appetite ngabe ngawubeka. Food. Uzwane nonsense. Uphumeleni Sport Princess noma ushaye network. Nango ke uzochitha ice cream buku ungcolisa umbhede. Wasengcolile la.
network. Hawe manje Hayi wena ngiyaxolisa. Moli. Manje singabhedla abantu mina. Ngiyaxolisa kakhulu. Ake mngana futhi. Ngaze ngahela bo ice cream. What's that Tommy? If you want something, you must come and get it. What's that Tom? Hey boy. Sisoma braids uhlala emnazikazi ethi ngiyamfanisa yazo. No. Yibo bafethu yazi nganefakt. Umalo. Asinenene. Ngikwazi ngena njalo. Ngena nonducho masikhiyanga Uqala nje sivulile. udla ice cream yedwa. Ngicove ezinye sekuspa. Usubiza nobuyi futhi hey igama ke ngamuqa. Nonjabulo lo. Asiyena. Mama chibisi. Ngibona nakahle. Yafana ngizobuzela. Akusiyena. Nale mpondo Akusiyena. Parayo homosexual. Hayi guys. Yini lokho? ukuthi yini lesidlayo na? Ngisho lo homosexual. Awungeke ngohomosexual abacabukile mina. Hayi. Ngiyazi into akhuluma ngayo. Ay boy, uthi always. Niyangfanisa vele. Kulokudla. Unjani oh? Angithi awona ntate ibalekene. Phela wavele wawumfana. Hawu. Ngiyaqala kithi nje. Phela nje ngicela usiphe yena muhle. No, angifuni ugaye nje. Abakithi nondu thanks Chomi. Mhlambe ngani? Yashiwo bani? Ngikhumbule inhlamba. Ngizokusendela isithombe senganyama efana nawe. Welcome batana abancane nodala bami. Thank you Bongiwe. Abancane nodala ngiyaphila. Yes, we are good. How are you? Siyangipha ice cream yazi. Ashwele. Omamlamba bahambe bengifanisa nabantu engabazi. Nangu mali nganefana nami. Amanda Duma. Sibahle. Siyabonga. Siyabonga. Ngikhale phathe green pen. Thank you. Oh, woman tacala. Green phela. Zenzele ntombi. Ke Zenzele. khona brown lana. Yabo. Misala kuphi? Misala kuphi? Mama funa futhi. Mfethu. Ya. Kanje ngozu. Ike bra. Ngasinye ufasele. Hayibo. Awuna inambuzane. Nangu silungile jamini esitolo umshothi ngiyabingelela abadala nabancane. Ngiyabingelela abadala abancane nontanga bami namhlanje guys. Ngiphathele 1 2 3 4 5. Jesus. Ngiphelela kona vele ukudla. Ayikho into engiyiphelelayo mina.
Ngiyabonga ona umuhle. Antok Suzanne. Anginayo. Awu kahle bo. Hawu. Lutho sidalo, luthela. Yes. Isemzini wakhe la mina ngiyahamba manje. Uyaphi? Hayibo ngiyagoduka. Isemzini wakhe usisi lo. Ube ngihostile. Angihostanga umuntu. Sengiyagoduka. Hey, ngoba futhi okwenziwa. Bebathanda baka TikTok. Excuse me. Konathen. 10. Konathen. Ay, no. Ngama. Ay. Talk to me. Kiyaw. Njani? Siyaphila njani? Awu manje waxilwa ikhona Coca-Cola nje. Umncishelana umunye Coca-Cola, hawu. Naye yakhe. Oh, hey. Ucishe washona kodwa. Lungi, hello njani? Angidlule kodwa. Excuse me. Konja ngicabanga. Sawubona. Yebo ninjani? Liphuwele. Wele lami. Lisekhaya cabanga. Engihlala kude. Bethu sihlala eThekwini. Ngihlala lapha eThekwini. Kanti phephi. Emandembezi. Kwandengezi kuseMaran Hill ngasePinetown. Sandoshezi siyaphila njani? Ngiyakwazi mina kandengezi. Noma. Akukho kodwa. Noma. Ngiyaphi? No. Ufuna uzombona lekhaya? Noma sihlangane eTawu. Okay, so plana usuku mengibuya lapha. Eshama exam manje. Khuleka ngizobuya ngoDecember because nami ngiyafunda la. All right. Asike isihloko sami dlala sonoma ungqobo. Angizwani? Asike isihloko sami dlala sonoma. So akaduma nje. Phakathi sibiza uShaze esikoleni. Okay. Umkhulu wakho wakephi? Ubaba wakho. Ngiyasola ukuthi ubaba wakho. Hayi buluthi mina baba mwangu. Hayi funa ngibuze lo mfana lo wangimithisa ukuthi ubaba wakho waba isibonga yabo. Lengane yakho. Ngoba simazi. Eyami. Hayi. Ngihlamba sisakho omncane. Lutho inganyami. Okay kahle bo. Ngizwani? Kwakheke kahle. Ngiyabonga. Yeah. Mina ngithi uma wakho lo hleli nayo uma wakho. Hawu. Besini. Angibona emncane. Hayi bo uThixo le. Angizwani? Siswami.
Ngithi uma wakho sengisho ukuthi shooting ilento yama 2K bazala amawele lenganakile. Mamdala kampani ngihlala kwasho manje. Okay. Ungisendela phela izithombe zakho khona challenge ngifuna ukuyenza. Ezinye musuyitholile. Ngisayingane. Isekhaya nje ngibhele kodwa. Okay, ayinkingi. Yeah. Akusiyeni Izuzu. Nibe right ngisacela ukuphuma. Oh, yeah, nice. Ngiyabonga. Okay. Bye bye. Bye. Oh. Ayihlisekile la, kubemfishane. Asiya. Ayifuneki intombazane namacebo kanje. Ngoba iba nawo ngisho endaweni eronke. Ayisho phela. Oh. Ngiyabonga. Sishachekile. Era's iPhone 12 Pro that was bought cash by her sister is connected to charger. Yini awu? Hawu. Ngisilime sister. Wezongo! Wezongo. Zokongezi. Wezala, wezongo, woza la. Abe soxabana. Mntomdala uyakubiza wena ngale ukuthi awuhloniphi vele kini. Ngena Zungu. Valiwe. Uzokuvulela Zungu imali lapha. Sukuma mvulela uZungu. Hayi mina ngisona ke bandle yazi kwaqonana kahle ngoba mina ngisona isitofuza ngisona isidili. Woza Zungu. Uyaphila. Yaphila ngiyaqala ukungena la ekhaya. Mangase nginivalele njengebhande noba uthulani kathini. Hawu mina ngicabanga umuntu uvalelwa menzi icala. Nihluphelani? Awulutho. Asihluphi. Siyaphasa nje. Niyaphasa. Zungu ekhaya umhlazana utshatha ucisha ngibuyi uze eThekwini uzofunda. Wathini? Ngiyacabanga ukuthi awufisa ukuba disappoint abazali. Kumanje lahlala khona wona. Akumanzi nase situlo Zungu hlala vele ngifuna ukumnyala ngizele nina la. Hayibo hayi. Kwathini lonto nje ucisha ngibuyi? Ngihamba ngekhaya. Ngihlala la. Emakhaya akhe kuphi? Ngikuvalula. Oh mkhaya uthukela kulive onalutho awuhluphi. Nihluphelani ngempela yini inkinga ingane zami ningenelwe yini? Amademoni aseRes aseHoward. Manje Asihluphi nje. Ubemtsango lo. hayibo. Yazi mhlawumbe yabonga ubukhona. Siyambona. Umuntu ngisho khona ukuthi singabiza umunye umuntu next door khona la. Sibuze yena. Hence sabuza uNtombazane ofunda naye amahle. Angimazi mina nje ngaxeka nje ukuthi Kwakuyihappy phasina Andile. mina ngazi xa Mina Zungu ngizogibela ngizonibhaqa angininqeni phela mina. Naleli khambi likhulu leli. yokuqondisa igwebo. Ave kuhlupha lokho. Ngiyakuthanda bandla. Sina sihlezi sibuze nomsindo nje. Sekula. Hayi fanele nimgade angawudla ushukela. Yabo nje zathi 2 emini angasawuthinta into enoshukela. Uyakutshela ukuthi unenkinga yokuba hyper even emaklasini. Hawu kusiyamukuzwa. Ngafonelwa uthisha wakhe. Ngafonelwa uthisha wakhe ngikutshele. Uyarara anomgada Zungu. Ningifonele Zungu nginika number yakho. Songa.
Ngifakele Zungu la inamba. 1 Asingihamba. Zungu fake inamba. ngizongena ngoba uzongiqhathanisa isandla. Umuntu akho sesandla. Hayi. Nikuzungu afake inamba la yakhe. Ngizomwhatsapp. Nangu Sithandazi Dlamini ethi kahle voice kuphara. Unganginike inamba ngene hlahle Nzungu ngizoyigibelela mina ngize la ngicela sengibekho neduli khomba inhlupheko. Hayi ngeke. Manzini Yebo. ugwabini. Nangu uyanda ethi Sithandazi Dlamini umzwile ethi ucela ukuvalulayo. Useyavala vele sengiyahamba manje. Kodwa naniku Ihaphi la kuyona insango. Ihaphi ngicane umtshele. Ubefuna indaba zakhe singathi ihaphi la kuyona insango, akuyona nje insango. Tokozo Hayi Uyaphila? hayi. Akuyona nje, akuyona. Sicela ukubona uZungu. Oh. Balimthetho siyabonga. Nangu uZungu. Woza Zungu. Mulweni ku live. Kose yami mina ngithanda ukuvela ku live. Uyazi amali. Ayombiza amahle wena. Kufana. Akuyona if awuyifanga. Thank you. Yes? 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 Ani ngiphelezele nezungu yogibela. Hayibo. Mandla. Mulweni ko live. Sicela ubuze ukuthi yini ngawe uyena yini sisi wayethi akavala live. Uyena. Why? Why? It's me Magumede. Imina bakithi. We mamnguni. Wena ka sidla behlezi phakathwayo. Angeke ngosidla behlezi. Isithakazelo sakamnguni. Sanibona. Hayi mgqunyeni. Small princess. Bye thambe kahle. Yaphila. Thank you. Ngiyaphila. Sure. Bye wezungu. Yebo ngiyabona. Siyaphila mama. Why? Sejoinda. Ngiyabonga mamnguni. Ngiyabonga. Lona angimazi. Sombuza phela. Sinibona. Yebo. Hello. Yebo njani? Yaphila nami. Yaphila. Kunokwanda ngabusho mina noma paradise. Yeah. Manje mina ngiyabonga ngiyathobeka kakhulu sisi. Khuluma nathi. Small bani angimazi. Small. Balo. Small princess ba small balo. Ba into chitha umsebenzi efake nje. Siyasiza. Kubanga. Awubafethu. Uba lona. Lokho enqumile. Awubafethu. Hayi ngeke kuba lo. Ngeke. Sena shayipani. Ma ba lona. Ngiyawuyanya ngane incane lena. Ngisho ngabancelisa. Magumede utsisho kumina. Nisomvula ilanga libalele uyaphila.
Phiwo Zulu unjani? B sweetie uyaphila? Bongo kuhle _4 uyaphila? Nokwena hello. Bongi Kexi. Uyaphila siyabonga. Awukho right? Awukho right? Abantu basa concerned bathi ngathi awukho right. Mhlawumbe khona into engikwenzekela noma engiphi. Then why unje? Uyayibuka? Ah, bemagumedu yangisaba. Uthe akuvala live. Angimazi ukuthi ungisabani. Asanda emunjani? Londi 444 uyaphila. Simphiwe Mathe uyahleka. Angazi guys, shuthi no, awuvalo lo live, yabo. Tobe uyaphila. Awuvalo lo live because akekho right nami ngiyambona. Angazi ukuthi yini la isabayo noma uma ngicela ukuthi ngizikade ngilokhane emuzi ukhuluma ngabantu abangekho kanti bafunda nabo bangase bangene bakhuluma indaba. Angazi nami ngiyafisa ukwazi. Nikeza ukudla. Kade edla kasakufuni. Sando mtimandi yaphila. Ukhalelani? Ukhalelani phela phara yazi isenza nje sibe ne-trauma kwathini. Angikhala amehla nje. Hayi lutho wona unawo amehla kanje. Bikela thini andalethu sikusiza. Konje. Hawu. Tobe siyaphila nathi siyabonga kakhulu. Noxolo kunene hello. Hey. Mase ngikubuza Khayelani. Siyakuthanda nathi Asanda M. Ngempela mhlawumbe ufuna ukuzoza awuthi ngimfundi ngizokufunza ngithathe ibheke ngifunda ibheke. Uthi usuthi ke ma mina ngisazi ukuthi ngimina ngeke okungcono ngivele ngihambe. Akuhambe mina. Namata baqambisa amanga. Bathi ushoda ke impuko zakhe. Ufuna ikhethe akalifuna ikhethana lingike nalo lana uyani uthi usuthi. Ikhekhe uliqedile yini? Akusekho lutho kwa ice cream uqede yonke into. PA yakhe. Uthi kwi-PA yakhe ngithi. Mhlambe ngoba ibuka akayifakanga. Ufuna ipizza yakasipawe ngeke akashongo kuthe mina ufuna iKFC ngifike noKFC la endlini. Uyindayo wena. Hayibo. Mina noZipho Ntombela. Ngamona ndeday wamane waswa ngazi kukhulu. Akhona sikade. Hayi shise mhlambi ikona ngazi. And abona ka uqinisile mayithi yatefa awudidekanga. Awudidekanga style. Ilgcwabe uyaphila. Mbali uyaphila Ntombi? Ngiyabonga nge-Rose only.
Sa South Africa. Wala to friend ko. Bang? Ratay. Hello. Hello. Msihlezi. Wangisiza qha mfoko. Sakubona nabancane abadala. Notanga yami. Saphuthuma lana so nisixolele kumele ahambe sisters. Sokhuluma later ntambama. Letha ngikhobophosisa wena. Ha, fezeka uhloniphi. Awumhamba usiza phara. Ima wo wefezeka. Ukhuluma ngezabayinzipho. Ezami yini noma eza paradise. Ngicela silungise ntombi ngeke awuthi ngilale ngesisi. Asilungise ingalo yami ngeke. Ngathi yokwaba. Ima wefezeka bakithi. Wefezeka ukhuluma ngezabayinzipho. Hayi beshe zami because ngasikhathi sabhekile ecofuni. Ezakho. Yebo. Hello Thindi, ngeke station. Ingale nje 91 khona umuntu onengale engaka o right ekhanda. Ngcono nawe. Ngiyasole ngathi ngeke ngenze kukhakha lana. Hayibo obu. Awungcono kwawena. Angixovi Ezokwaba. ngaba kuphi ngabe laba. Bani. Wethembi ukhuluma ngamazipho kabani? Awami noma phara ngicela bese mani khuluma ngezipho ngicela specific. Hawu ezokusinda. Nami ngiyabona mfethu ayikho into enje. Manje yini engangisiza mhlambe inciphe. Hayi ngeke sanele size ubonanga kahle. Ukuthi nje mina ngizakuvezela ngiyasaba. Ngazi ningikhuluma. Sister ay awukahle nangethi ubhicela umfolo ucela umfolo webheki yabonga angisale sibona nezakho ayi ngeke mntakama ngeke kwazi waze wadana ngisathi paradise hawo zoma ngizokhinzipho sinesikhathi sa 250 lapha grasele izandla neenyawo ukuze nabandawonye nakamhlola kodwa so salad bye guys nange ngiluma phara sisi wakho lo wakuvalisa live ave ngumzali ngimbali sakhe. Thank you Radebe, thanks Dom. Thank you so much. Nonkululeko siyabonga sisinamuhle. Tokozo mfoka Mantshinga unjani? So MM okay check. Hey ma endi na phara kufudume into engangilale ngalala ngaphinde ngivuke yini phara le
Yabo? Awuthengi. Uma ngisazi. Ushaya sesimangeni nakhe. Emalungwini noma belungwini. Malungeni bakhe. Uthe wena emalungwini Mzulu ngimzulu. Nginesiponono saseThekwini. Ponono. Nginesiponono sam saseThekwini. Nginesiponono sam. What does it mean, guys? I'm lost. How bagithi? Nginesiponono saseThekwini. Ponono. Nginesiponono sam saseThekwini. Siponono sam. Nginesiponono saseThekwini. Ponono. Ngidlala ngathi ngiyanthanda ke kodwa. Sidlala ngawe ngawe. Asidlali okay ke alright. Ithi indaba sabandawonye. Kwaphela nje kanjalo ke mzala Thomi uyezwa mzala. Wo sa Usufukhamba manje. Vele phela ngeke ngilalela ngiyagoduka. Qinisile. Kumnani. Ngiyasebenza Thomi kusasa. Hayi noma okay siwethu phela kanja. Phara udlela adankweni. Uphara ulanyama. Maki. Zwana nje nestori sakho zamasikhathi yazi inihamba. Hamba happy. Istory, isiphi story nozi ubani? Manifuna sikanti story nini? Nangethi siyajola. Hayi bo bakithi. Sufuna ngiqama kula njengomuntu ozoshona ukora past 8 ebusuku. Angiyithandi leyo nto. Dade wethu omncane lona ngamshiyela mama nomndeni phira. Hawu bakithi siyabonga mina Ngifuna nisho into eniyo. Iphileyo kodwa mzala Nginesiponono saseThekwini. Ponono. Nginesiponono sam. Sibuzo iveza neninzi. Wena nyamanzi. Cha sewu5 ngempela. Yazi nalo Thunzo ngithumela ngezulu. Nizobonekela ningabenzi. Asiyeke nenzipho. Okay. Ngizoyichaza ku live wami ngo8 mase ngisemlazi. Hayibo. Nanga nje umuntu odlayo uphakathi uthi wena ke. Ngishilo ngathi bayasididanisa. Kulungile mzala. Kulungile ayikho inkinga. Phakathi uhleze zoza nje. Bekuthanda ukuthi Nangu pharana. Hayi bo guys, mina ngunonjabulo. Nangu pharathi can't even profile. Fezeka unayo ipeace. Ukuthula nje into engenayo sidala. uNkulunkulu akuphanga wakupha konke nje. Ukuthula. ngo5 sandishi. Mina ugibenza umkhapha ngophasi kodwa. Khona bakamdlalo sengakini. Kuthuba uphuza idrink. Hawe ma. Imani sifana kuphi asithule sibabuke. Funny okay. Okay, what that's ngasho. Ngicela nisho ukuthi sifana kuphi. Ngicela nisho ke sesithunje ngamanje. That's fun.
Yabona isiphongo ikhala amehlo amakhala Amakhala nesibongo. Ayikho leyona. Hayi guys, hayi ngeke ma. Yazi anisho neslave intengena mhlambe sifana. Yes, Nomlomo. amakhala nomlomo. Amalipsi awamile njengokufana. Imi. Iphongo anginaso isiphongo mina. Nangu iphongo. Hey ngisiphethe sicwele knowledge. Idlathi umlomo Amazinyo afana. Hayibo. Kodwa Ngeke, ngibahle. ngeke. Siyabonga. Siyabonga, Kodwa kodwa nje ngempalisa asimane. ngeke. Anikwazi ukufanisa nina senginibonile. Hayi ngeke. Amakhala. Hawu ngeke. Une Bebo chomi aningiplaka phela into yonciphisa la. Yes, Izilive baku. ilive. Right ke wena. Siyabonga. Ngamihla kakhulu. sewu 5 guys bye bye. Cula ke Kumele phela. ahambe. Cula. I don't know. Amasheya ngeke. Ayikho into enjalo kodwa ngintshele mina. Mina Amehlo kuphela. yena slim. Yeke ukudla. Usho mina njengoba nginedlathi. Nangethu uzocobona izipho zakho. Siyabonga ma esiyanithanda. Uthi ngamakhala. No asma. Okay guys. Nangethu ucela ama video akho namhlanje umthembisile. Oh ma ngoba bethinda uma video. Siyanthanda. Siyakuthanda unathi. Baba yini? Awu mbana. Ngizokhonza kugogo nomkhulu. Bye. Bye.